Umqeqeshi weMamelodi Sundowns uManqoba Mnqithi ushiye abadlali abanohlonze uKhuliso Mudau noTebogo Mokoena esikwatini sosuku lomdlalo esizodlala kwiTshwane Derby. ISundowns izoqala ukuvikela isicoco sayo seBetway Premiership nezimbangi zayo iSuperSport United eLoftus Stadium namhlanje ebusuku, kanti ithimba lezobuchwepheshe lishiye ngaphandle umdlali wasemuva uMudau kanye nomdlali wasesiswini uMokoena, labo bobabili abalimele, okusho ukuthi bangahlala ngaphandle. Akumangazi uma sibheka amazwi kaMnqithi kulandela ukunqoba kwawo iMbabane Swallows ngo-4-0 kwe-CAF Champions League ngempelasonto edlule. Uma ufuna ukudlala njalo kumele uyilwele indawo yakho kuSundowns. Into enkulu esinayo ukuncintisana. Uma ucabanga ukuthi uzodlala noma yinini uma ufuna ukudlala uyohlala unenkinga, kusho uMnqithi ngomgqibelo ebusuku. Omunye umdlali ongemuva kwakho ulindele ithuba elilodwa nje lokudlala. Kuba nzima ukukhipha umdlali owenze kahle uma iqembu liwina. Kunjalo eqenjini elinjengeSundowns, umdlali ngamunye kumele alisebenzise ithuba elincane alitholayo. Kumele asebenze ngendlela enhle ngoba uzomangala ukuzithola ungasadlali, kodwa uthathwa njengomdlali osezingeni eliphezulu. Uthola ukuthi odlala ngaleso sikhathi wenza kahle. Manje-ke yini okufanele siyenze? Kufanele senze okungalungile kumfana ukuthi uthathe indawo yakho yokudlala. Asisebenze kanjalo. UMnqithi othatha izintambo kuRhulani Mokoena ubethumela umyalezo oshubile kunoma yimuphi umdlali okungenzeka ukuthi kwehlise izinga lakhe selokhu kwashintsha umbuso eKlokop emasontweni ambalwa edlule. Njengoba iMamelodi Sundowns ikhishwe kwi-MTN 8 muva nje, lo mqeqeshi uphinde waphakamisa ukuthi abadlali abasezingeni eliphezulu kuleli qembu abekho ezingeni elijwayelekile.